And we are the majority of South Africa. Yithina esibakhulu ngaphezulu kwabonke abantu kuleli zwe. Akukho futhi okunye, ithina esibakhulu ngaphezulu kwabo bonke abantu kuleli zwe. Lokho akungabi umbango, akungabi inkinga. Thina siwuzulu omnyama ondlela zimhlophe, thina benkayishana enkulu ngekamenzi eke yaphuza umlaza ngameva udlambedlu oluthi ludle isangwe samadolweni ushaka. Ngesaba ukuthi ushaka kwakuyinkosi yakithi emashobeni, utekula abafazi bakanomgabhi belitekula behlezi emloveni, bethi akakubusa akakubankosi, kanti inyaka neza unethezeka. Ushaka kasenza ngakhona loyo, ithina bembombushe emnyama. Umashikizela ashiya impi yakhe, isilo sesibili leso, imbombushe emnyama. Mashikezela ashiya impi yakhe, uveze nonene, veze kuyafa abantu kosala, base uveze kuyafa abantu kosala, kosala ibongo usale zibadabule emanxebeni. Uziba sinzondo sizobele simizise sethu umuntu ethu uyageza ucuco, simbonile uye washona wazoshona nangesicoco sakhe. Ithina bovu imvano lumabalaza ibhadulu uyesaba luthe uyalithinta liyahwaqabala, lufana novuma kuba ngoba isilo sasemkunga ndlovu ondonga ibomvu leso. Udingani ithina bakamsimude uvele ngaseblukuba phakathi kwamangisi namaqadasi. Yini ngempela nifuna kwazi? Ngoba umswarelo siyawugubha, siyagubha umswarelo nathi sofika simemeni lento ke yale ngqondo yenu yokulwisana nabantu abayi-majority nabaphethe i-wrong, ngoba izosusa impi engenasidingo. Futhi okwesibili, akekho ngazi ukuthi sibakhulu, ubukhulu bethu abukaveli ngoba kukhona i-challenge ekhona. Akwaziyo ukuthi sibakhulu futhi sihlonishwe. Umhlaba ucontrol le majority, and the South African people should be led by majority in terms of ballot and lapha emvotini kulead majority. Noma siphila ke asibe majority thina, asikho isizwe sihlonipha njengamaZulu. AmaZulu, they are misinterpreted in other nations ngenxa yokuthi other tribe, they feel inferior. They don't they are not want to learn something from us. They don't want to be proud of who they are when we are demonstrating who are we and the pride esinayo ngobuthina. Then we are attacking them. We are not attacking anyone. We are just demonstrating who we are. We are just proud of who we are. We are just making sure ukuthi we remain the majority of this African continent, and we got the biggest kingdom in an African continent, and we are not shame about that, and we don't care who love it and who don't love it. Even ngisho nasenyanya kusukela namhlanje nje, thina sozulu nje asincengi umuntu, sizinsizwa nje kwaZulu, ngokubona ukuthi ayikho into elunga kuleli zwe umZulu engekho, ayikho into onakala kuleli zwe umZulu engekho. Leyo nto leyo should tell you very much clear ukuthi eke who are we, and lento sesiyitshalile ey'nganeni zethu ngeke safa, ngisho nongasibulala ngento engeke safa nje. Fanele namukele nje, njengoba nawukwazi ukwamukela amangisi umhlaba wonke sikhuluma ulimi lwawo kuyimanje nje, nathi siwuzulu samukeleni singenhla. Ngibonga kakhulu ke, kade ngisemazimeleni izolo, ongiqalele kwinuni yami eJozini engisabatha laphana, imeya laphana ke impela laphana ke savele sazohlangana esikhalweni nenunu lapha imeya. Ngiyathanda kakhulu umfo kaMathe, insizwa ekhulele emahostel eGoli, yaqhathwa yabona. Ngiyaqala ukubona ibhinca nje yana eliyimeya, kodwa likwazi ukwahlukanisa phakathi kwepolitiki nomndeni, likwazi ukwehlukanisa phakathi kwepoliti political agenda and ama family agenda, and le nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi umfo kaMathe, umeya waseJozini, ukhulile. Ngificana naye lapha impela ekhweni lami laphana kwaNxumalo, kwemula ke indodakazi khona, kanti naye ukhona umenyiwe. Ngajabula kakhulu ukumbona, sagiya ndawonye, kwakuhle. Leyo nto leyo ikhombisa ubunye nento eyokuthi wagijima waziphula esijabulela, sihamba no quality, sihamba no Sminoff, kumnandi, kukuhle, kudelile ngane zakwethu. Impela nje laphana ke ngabona ukuthi hayi cha bakwethu, kwazi kwamnandi. Wasilungisela nendawo, wathi bafana bakithi eke ningashayeli sekuhlwile, eke ikhona nendawo yokuciyama. Waba umuntu yabona lokho nje mfoka Mathe, uqhubeke njalo kumholi, wenze njalo ke. Hayi laba bohola abahlala beqhuthule bethu kuthela into abangayazi, because politics is politics, umndeni umndeni. Ziyakhala ke manje. Ngiphinde futhi ngibonga kakhulu lapha ke enkosini yaseManzibeleni, umfo kaMjiji, umfo kaMjiji imbone wenkehli eke ugogo logobile. Awu madoda, izalwa insizwa lensizwa, yabona lensizwa ebigama izolo, izalwa umngani wami, izalwa inkosi, izalwa ingqolo yami, izalwa ubaba wami. Ubesithatha njengabangani, njengabafowabo, esikhulisa, evumisa amabutho uMpentombi zaseMazimeleni, ugogo logobile, ulobilo benhliziyo ethanda ubukhosi, unkaba zakwagolela zafa kabo bazafa idonsile, umsiphula ntanga imilile atshale zakhe. Inkosi yaseMazimeleni lezala uthanda mfoka Mzimela, okuyena njengamanje osesihlabeni. Ukubambisana kwakhe nokubambisana naye namanye amakhosi amaningi abengwabonile lapha, inkosi yakwaZungu ibikhona laphana, eke inkosi yakwaMbuyazi ibikhona. Ngiyilamele kancane lapha, ngithi ngisafuna ukuyibingelela uMbuyazi wasenkosi kusenyamalalile. Ngibonga kakhulu eke Mbuyaze, Mabhodla, ukubona. Ngibonga kakhulu emakhosini eke inkosi eyinsizwa. Ngifuna ukuphakamisa, ngiqhakambisa futhi nenkosi eyinsizwa lapha kakhulu, umfoka Mathaba laphana, impela laphana impela, ozalo uSikikhu uyadela ngoba uyibona zombili eke eyamesisi. Awu madoda, suka, ayi, ewalohola ibutho madoda, walohola ibutho, walohola amabutho, wahola amabutho engena futhi emakhosini wonke agcagcelwe esengike ngawahambela. Ayikho eqa lapha impela kuloya emcimbi obulaphana. Hayi impela, mhlambe eseyojombwa ilanga lethu lesi sikhathi samanje, ngoba salindele ukuthi libalele eke lenabe kwaZulu, ekhanda lethu sonke singamaZulu. Yini lena nifunayo kwaZulu? Ngoba siyawugubha umswarelo, sinako kwethu nani nakalindwa lezi ney'ngubo lezi enivunulwa ngazo. Thina masikhahlele ilokhunjana, sikhahlele injobo lapha, sikuyabonakala ukuthi hayi, singobani nazidlala siyonto okudlala thina. Ngakho-ke ngifuna ukuqhakambisa kakhulu, ngimbongela kakhulu umfo kaMjijimba ngokuthatha intombi yaseMachunwini le eWashbangi eke impela eMnambithi. Ngijabule kakhulu ukuthi ke mfo kaMjijimba usukhulile manje. Ngane zakwethu, bengizoqhakambisa lokho, angandi ngamade.